Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku TikTok ufike usifollowe ngijwayele ukuba live nje uzobona wonke ama-video amaningi kodwa ama-video amaningi agcwele la ku-YouTube, so kwakho ukuthi subscribe and turn on i-notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama-video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama-comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama-video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama-video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma-comment section. Ukuphupha inyama eyosiwe. Baningi ababuzile lo mbuzo ku-comment section ukuthi ngabe inyama eyosiwe isho ukuthini. Qala subscribe lapha ku-YouTube, nansi link ku-bio bese uyayithola impendulo. Inyama eyosiwe isuke ibika isifo. Kungenzeka kube khona isifo esivela ekhaya kumele usilindele, kodwa ke zikhona izindlela zokuthi ke ukuvimbe lokho. Inbox ucela inamba WhatsApp uzosibuza njalo ekuseni amaphupho. Ubuze ku-comment ukuze ngizokwenzela yakhe video. Nisale kahle.